Kuqiniswa izinhlelo zokulwa nobugebengu emva kokuphothula izinyanga ezishiyagalolunye beqeqeshwa manje ke sebemagange uqala umsebenzi wabo benze umehluko emphakathini. Njengoba siphumile esikoleni ngiyajabula kakhulu bekungasilula bekumadima kepha sikhonile ukwenza and ngiyathemba ukuthi njengoba siphumile sitawehlisa izinga lebugebengu lebukhona etindzaweni tethu. Labo constable abasha abasanda kunikwa iziqu bazotshalwa endaweni ezehlukene ezimqoka emaphoyiseni bazotshalwa naseziteshini zamaphoyisa esezithole izikhali eziningi zokungawenzi umsebenzi wazo. We are deploying them in a strategic hotspots places. We're talking of the malls, we're talking of the key points, we're talking of the static deployment operation whereby the vehicles are going to be stop and search. Inyunyana yamaphoyisa iSouth African Police Union ikwemukele ukutshalwa kwamaphoyisa yacela ukuthi kuqashwe amaphoyisa azosebenza ngokuzikhandla ukuvikela umphakathi. When we look at the high levels of crime in Mpumalanga, hijackings, kidnappings, there is a need to have more police officers. So young people need to be recruited into SABC in order to capacitate. There is more that can be done. Kuzoqinisekisa ukuthi lamaphoyisa amasha atshalwa endaweni ezinesibalo esiphezulu sezigameko zobugebengu kulesi sifundazwe.